Sokwazi ukubiza abantu be-TV manje ngoba baba bangasekho. Uthini? Ngiyadelela mina. Ngidelela ngenzeni? Eyiphi indlela ukhuluma nomama wakho kanje? Wayithatha imali yami. Angithatha ngamali yakho. Eyami le mali. Bapheka ngithi ugogwaza. Ugogwaza ngisho wena. Mamele ini. Wabuya wazosiphaphela la ungasazi. Ngiyakujwayela nje nawe. Ngiyakujwayela mina. Wena uyangijwayela. Ngiyakujwayela mina. Suka le uzongitshela idodi la ekhaya. Ngikutshela idodi. Mani qedile le. Okay, lo mama lo uhambe nabo. Usukaphi kuqala? Ungenaphi wena? Ngene eminyango sisi ngizophuma la inhloko yakho engathi ayisebenzi. Ngisuka la ngisuka khona uzongenzani? Uphi lapho? Ungenaphi? Ingane zakho ziphi? Bengephuza utshwala. Umntana wami uyangihlupha kakhulu. Kumanje njengoba ngikhuluma nje akekho la. Ufike imoto la yafike yamathatha wazi wantshontsha nemali yami lapha endlini. Angazi ukuthi lo mntwana wenzalani since kwashona nje ubabakhe angithola ukuphumula ngalomntwana lo. Molweni mandizibulisela lapho kuni nonke emakhaya lami igama ningu-LAVAWS pronounced lover sinkumkane abandaziyo banibiza ngo-Mr Nzokulayita mshanami. Well namhlanje bafethu silana ekhaya sibhalelwe ngumama uthi unengxako nayo ngomntanakhe sathi iJozi Bioscope masikhawuleze sifike sizova ukuthi umntana umenzani umama le ngaka etesibhalele izolo ngobusuku. Mama kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi mama. Bengisacela nje umama ezintroduce ukuthi umama ngumama bani and why usibhalene namhlanje lana. Ngumambusi. Njengoba nginibhalele nje abakaJozi Bioscope ngibalele ukuthi ngivelelwe nginenkinga yomntwana. Umntwana wami uyangihlupha kakhulu. Kumanje njengoba ngikhuluma nje akekho la. Ufike imoto la yafike yamathatha wazi wantshontsha nemali yami lapha endlini. Angazi ukuthi lo mntwana wenzalani since kwashona nje ubabakhe angithola ukuphumula ngalomntwana lo. Angazi ukuthi kumele ngenze njani. Nikho ngize ngakazama ukuthi nginibhalele kaBioscope ngaze ngakhona ukuthi ngiphinde nginifonele futhi kuze nifike la. Ngizocela nje usizo kunina. No, ngiya-understand umuntu omdala and ngibhlungu ngoba uyasho ubabakho washona. Washona ubabakhe. Ingabe mali lezi zinto uqala ukuzenza kanje ngoba ubaba engasekho emhlabeni ovele ngumntana beloko ebehave kanje. Hayi uchintshile umbali lento bengayenza ubabakhe ephila manje njengoba sekhamba ubabakhe khathe sengenzela izinto ezibhedayo manje usekhonza abafana usekhonza utshwala ayikho into angayenzi lapho ushiya ingane ezimbili la vele angithi umntana akusuyo owami ufike nobaba manje mayefike nobaba ngiyacabanga ukuthi lento uyenza ngoba nakhe bonke ubabakhe akasekho sengize ngithi mina akahamba okungcona ayofuna umama wakhe ngoba ngiyabona usengihlule usengihluphile kakhulu gijimisa abafana waya lo mntwana lona and uthi kahle i-step daughter la kuwena step daughter. Ngiyaxolisa mama kakhulu and uwomkhulisile yimi engimkhulisile ngimenzela yonke into yimi lo and khane decide manje sekabona ukuthi awusumama wakhe wena angeke ezekuhlonipha. Yebo khatha decide manje. Hello, my name is Lava Sinkumkane and today I want to show you how trading can not only be profitable but also exciting with Pocket Broker. Let's start with registration. It's simple, just a few steps. Make sure you use my promo code which is JOZI2026 to get bonuses and balance on your nest and start with extra benefit. One of the most exciting features here is tournament. You can join free pay tournaments and compete with other traders for a prize too. The goal is simple. Achieve the best trading results within a limited time. Top traders share a real prizes and in free tournaments you can compete with no risk at all. And this is where trading becomes even more fun. Gamification for active trading, achievement, participation. You can earn gifts. These games can be used in the marketplace for bonuses, risk-free trades, cashback, upgrade, or even so. The more active, the more rewards you unlock. Trading here feels like a progress, not just numbers. Pocket Broker also lets you fully customize your work and everything adapt to your trading style. There's also active community where traders communicate, share experience, and support each other. Let me quickly show you a live trade. Opening a position and closing it. This is how smooth, fast trading works on Pocket Broker.
follow the link on the description, register on Pocket Broker, and don't forget to use my promo code, which is Josie2026, to get extra bonuses and join tournaments. And thanks you for watching. Good luck on your trading journey. I'll see you on the next video. Mama ngibhlungu ngiyazazi izinto ezikanje zinokwenzeka ngisho nababukeli lapha emakhaya umsho khona oyazi izinto ezikanje ukuthi banokubhekana nazo ukuthi ingane uyikhulise incinci ungayizali wena kodwa ube ngumzali kuyona uyicelela ukuthi ngoba unesifiso sokuthi ibe nekusasa elihle yabona into efana nale manje iba bhlungu umuntu omdala mase kwenzeka into ezifana nalezi mara beka isikole bese kasigqibile ma hayi bese siqedile yena isikolo noma siqede kanzima siqede kanzima ngila ngoba senabantwana bawuthula abantwana uba nabo ubaba sekashonile ubese shonile oyi1 ube khona oyi1 sekashonile manje ma eyintweni za ngoba uyasho ukuthi ukujontshela nemali sengisho eyintweni zama cause I believe ukuthi abantwana mabe bancinci bayahola ogrant naleyo nto endabeni zo grant wenza kanjani uyakuthenga ukudla ukuthi mhlambe nincedisane cause naye sengumama kaloku la ekhaya lutho akenzi lutho nje uthi ngithi ngingangena nje le mali engane yakhe angithi amakhadi ahlala kuye konke kungangena le mali engane yakhe ahamba agcwala iganga ayophuza amatshwala ngamazi ukuthi ushona kuphi even imali yami kumanje ngikhuluma nje ngilahlekelwe i200 uyithathile ngoba uyasho izolo mama kafika ngoba ngibone mawuse usifonele ebusuku ngathi hey ngcono sikhawuleze sisheshe sizofika la kuwena ebusuku kwenzekeni kahle kufika abantu bezomthatha la abafana ufika abafana la ngibona ngithi mangiphuma ngibona imoto zimbili mangithi ngiyaphuma usephakathi emotweni usehambile ayisekho kwamali yami 200 rand yami uyithathile yazi no ibhlungu ngiyaxolisa umuntu omdala ngiyaxolisa kakhulu ngiyaxolisa angithanda ukuthi manje ngikuvuselela ama pain ngoba ngiunderstand ukuthi uze inhlungwini so mangoba bewushilo ukuthi uhambile yena wagcwala isiganga and bewusinikezile ipicture yakhe ngeke ngacela uMr Jones ke ngomunye wesebenzisana naye la ukuthi ethi ukumfunafuna ngiyathemba ukuthi uzoza naye mamntu hey ngingajabula abantu bakaJosi ngingajabula Nkosi yami ngibonga nje nosizo leni ukuthi nikwazi ukuthi nize nifike la nizongibheka ukuthi lengane ingenzani no ma ngoba bengishilo ukuthi ngibhlungu mani kakhulu nami manje ezintweni ezifana necrash ma ngoba sengisho angazi ingane zona zingakanani lezi yaqala mhlawumbe inangaki eyoqala ingane ina6 eyesibili ina3 ina3 manje ma ezintweni zokuthi beyesikolweni nani lo ona6 because ngiyakholwa ukuthi mhlawumbe sekayangena ocrash uyenza ograde 1 ngoba engrade 6 lapho usinenza kanjani ma nguwe kumele uhlambe labantwana uba mengenza yonke into ayikho ingane busy gijimisana nabafana obaba balezi ngane bona baphi bakhona uke wabazisa la ababambi ngisho kwamafoni obaba bakhona noba babahlukene abantu abahlukene no mhlambe nabo basebenziswa yiloko ukuthi bambona ngendlela behavior ngakhona ngoba khona amanye amadoda uthola ukuthi ngoba manje uthola ukuthi bebefisa mhlambe nabo labo baby dairy bakhona ukuthi bebe part of impilo yakhe cha babona ngezenzo ngendlela ophila ngayo bevele nabo bethi hayi thina sihlamba izandla zethu asayingeni leyo ndaba bengazi ukuthi ngaleso sikhathi umuntu ophethe umthwalo wonke uwena wabona labo date bosithola siphi isikhathi naye ngoba uhlezi angekho nje endlini yimi nje ngisuke nginalezi ingane and manje sengithukela umuntu omdala ukuthi uzode ebe nenye ingane futhi uzode emithe futhi sengilinde yonke into vele ngiyazi ukuthi kungenzeka nalokho ngoba ngiyamtshela nokuthi uhamba oprevent angazi noma uyakwenza noma akakwenza angisazi lutho nangu Mr Jones uyena lo sengikhathele uye lo mntana nguye lo sabona wesisi unjani umuntu omdala akunasitulo lana ngaphakathi endlini kwenzakalani into ongangibuza yona lo phansi kwabantu into ongangibuza yona le mama kwenzakalani abantu be-TV kwenzakalani la ngize ngabizi iJozi bioscope ngoba phela Ngoba uyangihlupha mbali kumanje Mbali. ifikile la
Wayisho ukuthi Ungibiza ngegama ungazelaphi? ufuna ngikubize ngani ngefani ungumntana omncinci kangaka. Ungazelaphi nifunani? Ngikwazela ngoba silana ngenxa yakho ngoba wena uyadelela. Ngiyadelela mina. Yebo. Ngidelela ngenzeni? Eyiphi indlela ukhuluma nomama wakho kanje? Akusumama futhi awusumama. Uyafika kwata mina. Uzubizela abantu be-TV. Wemntana njini? Awusumama. Wemntana njini? Sokwazi ukubiza abantu be-TV manje ngoba baba Wait, makasekho. uthini? Akusumama. So- Akangizali. Uzongibizela Can't abantu bengibukisa. awuzise la Mr. Jones lo. Ngiyakubukisa. Mamela la wena. Ufuna ukungishaya ke manje? Ufuna ukungishaya? Ungishayelani? Kunini ungihlupha kubazi uthatha imali Impilo yami. Uhamba nayo. Wayithatha imali yami. Angithatha ngamali yakho. Imamela la. Eyami le yamali. Mamela la wena. Ingane kumele ngisenze. Bapheka ngithi ugogwaza. Ugogwaza ngisho wena. Mamela Lokho mina. Mamele ini? Mamela kusimi lo ngikubhalele thathu esemqaleni ngoba ngazi ukuthi wabuya wazosiphaphela la ungasazi. Uyangijwayela nje nawe. Ngiyakujwayela Wena mina. uyangijwayela. Ngiyakujwayela mina. Suka le uzongitshela idodi la ekhaya. Ngikutshela idodi. Mani qedile le Okay, lo mama lo- uhambe nabo. Wesisi, Uhambe nabo. Mamela. Ngi-problem child manje mina. Uyi problem child. Mina. Awuzibona ukuthi inkinga wena. Nonke nangijwayela Siyakujwayela thina. for la masimba lawo. Mamela nani. Manje ngimncane kangaka ngayiphila impilo. Umncane endi siyakuhlonipha ngisiyabo. Mamela ini? Ngithi umncane ebuncaneni bakho uyabona ukuthi siyakuhlonipha. Angifundanga ngaqeda isikole. Mamela. Ngabe sathi ingane zakho wahamba nazo. Hamba. Ngabe uzalanga mbali. Ngabe uzalanga. Wena Akangithini ngimshaya hamba. kancane. Wena Ngithini hamba. ngimshaya kancane. Mntana, Ungijwayela mama, kabi wena. ehlisa umoya. Yazi uyangijwayela. Uzongibizela abantu be-TV ufuna ukungihlaza. Mamela la sisi. Abangani bami bazothini? Umuntu wami yena Hey, uzothini? ungazosirasela thina yima. La usuka khona bakutshela ukuthi umuhle. Kukithi la. Bakutshela ukuthi- Awutsheli lokho. Mama ngiyaxolisa. Kukithi la. Uyajabula umama umuntu omdala manje. Babizwe uwe uyakhala. Ukhalelani? Wemntana unesibindi yazi. Ngi-right. Yima Ngi-right. bakusebenzele usukaphi kuqala? Ungenaphi wena? Ngene emnyango sisi ngizophuma la inhloko yakho engathi ayisebenzi. Ngisuka la ngisuka khona uzongenzani? Uphi lapho? Ungenaphi? Ingane zakho ziphi? Bengiyophuza utshwala. Boyophuza utshwala. Bala endlini. Uyazi ukuthi badlile balala bedlile uyayazi leyo. Amnanga umuntu, it's not like basele bodwa. Lo muntu lona ngumama uthe akakuzali musi manje seka responsible ukuthi manje Uyakwazi ukungibizela abantu be-TV mara ngoba uyaphethe. Angiphethi Ngoba inhloko yakho ayisebenzi. Yini le ngiyenzile? Ukuthi yazi wenzeni? Kumele ngingaphili. Inhloko yakho ayisebenzi and awumameli. Angihluphi ngiyaphuma njengawo wonke Awuhluphi. umuntu ngiyophuza. Mamela la sisi. Ayikho into Awutshele engizoyimamela. mina mawumbhekile Yini mawumbhekile ubona kubhalela lile la ebusweni. Ungibuza amasimba kwaye. Ngibuza amasimba. Yazi wena lento amasimba wakho Anibizwanga yini ile lana? msangano wenzayo. Anibizwanga yimi. Athendani yena nihlukane nje nami. Wesisi, Nihlukane nje. yazi nami. ngithe- Mama, ayikho lento yenzayo. Ungazongijwayela wena. Ayikho lento yenzayo. Umuntu omdala ngiyaxolisa umuntu omdala. Uzongibukisa ngabantu lana. Uyakubukisa mawenzani? Hayibo, Mntana yini ndini, lento mamela yenzayo? la. Unibizeleni, Okay, unibizeleni. ngiyakushout. Ungangibambi nawe, ungangibambi, ngibambelani. Ngiyakushout. Mamela sikutshele something. Ngifuna ukumamela. Ene mina nginendlela ke. Asikusaphela siyakuhlonipha ngoba umncinci asikusaphi. Mina isikhathi sangishaya kuyahanjwa manje. Sisi. Akumiwanga. Angeke Uma hayibo. okay uthi akusumama Khona uphuma ngihlolela makho lapho. uphuma makho Hey, kuzala. Umama wamuhla uyamazi yena ukuthi Umama wakho wakuthi. wamuhla. Manje waye usaqhubeka uhlala usaqhubeka uhlala nomuntu. Nani ukuthi ngithi mama nje kuseseyinhlanhla leyo. Bekumele nje ngikubiza ngegama lakho Sisi uyadelela yazi. Ngi-right. Right mhlawumbe or usadake utshwala or uphethwe ibhabha lasi. Ungenaphi? Ungithengele lobo tshwala ungangibambi. Okay iphi imali kamama? Imali kamama beyitheni? Iphi imali kamama uyithathela? Ngithathanga mali mina nginemali yami. So okay Nginemali yami mina. yini ekwenza ukuthi wena uthathe imali yegrant yabantwana uyoyiphuza. Abantwana bama ngisho. Imali labantwana uthi badla ini? Angisho ngiyabathengela ukudla lesalayo ngiyayithatha ngoba eyabantwana bami. Uyathenga Lutho. Akenzi lutho. Akenzi lutho. Mamela la. Ukuthi mama. Wena kudala ngikuhlonipha. Kudala mamela la wena nandini. Qamba manga. Ngiyakuhlonipha angikusabi. Ungazokhuluma nomuntu omdala kanje Nama umtshela ngikusabi ukuthi phela. Nama ngikusabi. sisi Nama ngikusabi. Sisi. Yiyo lento boyifuna. Yazi Ufuna bangishaya abantu or ufuna bangenzeni. thina Bashaya noma bengenza. asibashaya abantu besifazane. Uhambe nabo. Kukwabani? Uhambe nabo kukwababami la. Kukwababami la. Ubabakho lo muzi uwakhe nobani? Uwakhe nobani? Ubaba makakaza ngenzela limhlolo ngenzela. Yithi ubabakho uwakhe nobani lo muzi? Hayi yazi uyangidina. Sisi ungazongikhomba. Uyangibhora. Ungazongikhomba or ufuna umama benje. sisami mamela la mamela ngikutshele something mhlambe inhlonipho unayo mhlambe awunanhlonipho ubajoyine mabahamba uphume nabo inhlonipho into engekho la kwena uphume nabo uzobona ukuthi abantwana bami bayaphi Wemntana ngifuna ukuyotshintsha mina ngihamba okay mamela yazi sokukhupha la ekhaya ningikhipha wena uthi uyadelela kwabani kwabani bami la
Kukwababa. And anazi next yenzeka la ekhaya. Ubaba kho lo muzi wakhe. Lo mama lo wakhe imene nobani? ukhuluma manga. Lo mama lo imenemene lo muntu okhulisile. Estradeni ukhuluma nami ngami. Wemntana ndini? Awutshele mina. Manje sowubiza abantu be-TV. Awutshele mina. Cha, uyangibukisa something. bo. Okay, angitshele something. Uyangichaphela Angithi bo. ukhuluma nami. Uyangichaphela Hey, bo. ukhuluma nami. Angifuni ukukumamela. Mamela wesisi. Uyangazi? Angazi ngibona umuntu osangena obhala ithathu emqaleni utshele ukuthi manje yena uhlakaniphile. Eyami. Mamela la iBhayibheli uyalazi qala. Anginandaba neBhayibheli. Awulifundi ne? Ivesi ethi ihlonipho uyihlo nonyoko ayikaze yafika la kuwena. Akusunyoko wami lo. Akusunyoko. Uyazi unyoko akusiwo umuntu okuzalayo kuphela. Ngifuna ukuhamba bafethu aningi. Ufuna ukuhamba uyephi? Ngidedeleni ngifuna ukuhamba ngibuyela la ngibuya khona. Kanti ngilandelwa amasimba lawa. Oh thina singamasimba. Ningamasimba. Singamasimba. Including you. Mama, uzongiveza TV. Ozola. Mama, ngicela ngihlala phansi. Mr. Jones, bring that kid here. Bring that kid here. Mamela wena. Dala sikuhlonipha. Lexin. Mr. Jones, Mr. Chi, sorry. Ngicela nibambele umuntu nimhlalise la phansi. Mama, ngicela excuse. Ngicela nimbambe lo mntana. Ngicela nimbambe kahle ngehlule ngilo mntana. Mamela la wena mntana ndini. Ngithe kwena, ngicela ungibamele la. Ngithe kwena asikusabi siyakuhlonipha ngoba umncinci. Right. Okokuqala umzali ngizokuyabona lento engizokutshela yona manje i-free education angithi manje uhlulekile ukuthi uyithole esikolweni or bakutshelile wayangena ngapha yaphumela ngani abangitsheli futhi wena owakho umlomo ukwazi ukukhulunywa into ezizwakala Phapha inkinga yakho yaphapha. ingane zakho zizofunda ini la wesisi Ungenaphi? bakutshele bathi umuhle mhlawumbe kunento Ngiboni kanti wena. Uyinkinga ngane. Imuhle. siyazi ubuhle akusi appearance ubuhle ingaphakathi yakho yayazi leyo nto Manje umuntu omdala ngiyeke ngiziphilele impilo yami. Wena ningangiyeki. Uzogcina Uyazi uzoyiphila- Ugcina la ngogcina khona. Uyazi uzoyiphila At the end of the day impilo yami ningena. asiqale la unangaki Ungenaphi wena? ngena la unangaki Ungeni ndawo ukuthi nginangani. Mawufufela bani? Ufela bani ngoba uyazi noba bakha kasekho. Ubaba makasekho Okay. mara akakaze angiphatha Awutshele kanje mina, manje. nengane zakho ezimbini ngoba- Awungizali wena, awungizali wena. ngithe ngiyakuhlonipha ngikusabe Wena manje uyadelela, mawulokhu uzongidelela la. amagama Phela kanje kukwami la. ngumzali lo Ngokomthetho la kukwami uyangiva la. ukuthi ngithini ngiyaxolisa mina, ngiyaxolisa Ngokomthetho kukwami la. Niphume naye. ngiyaxolisa mntu omdala ngiyaxolisa mntu omdala Ngiyahamba Wena- yini kahle? mamela la wena uyabo uyasitshintsha kancane kancane Yabona kancane kancane uyasitshintsha ngiyahamba isikhathi sangishaya mina ngifuna ukuyatshintsha ngihamba. Ngicela mama nihlukane ngicela ukubuza ngicela ukuva kuwena le permission bengisacela ungivumele ma lo mntana hlala phansi wena Buka kumanje wenzani? Nikhona niyabona ukuthi wenzani ngithi. ngicela ungivumele if sizokuncedisa siJozi Bioscope ukuthi sinakekele ingane lo swine lo ongathi umqondo wakhe awusebenzi ngicela ukuthi sivumele simthathe siyomdila naye disciplinary camp sizomzisa after some time seka Thatheni noma ningangaphinde nimzise. no hayi uzobuya seka right ngoba ingane zakhe ziyamfuna sifuna nje eyobuya sekahluzekile la emqondo Hayi mthatheni. kunezinto ongafuna ukuthi mhlambe simphakejele zona Hayi ngapakisha kwamanje. ngicela ungene no Black Mr G mama G ngicela ungene nomama endlini upakishe nje into eyincinci zalo mntana nabe ungathathi igipe eziwu2 nebhluke eli1 uzogcoka zona until ezebe right mamela la wena mntana ndini Uyaphapha wena. Ngiyaphapha. Awuyaphapha. ngiyaphapha mina Uyaphapha. sisi yini usaphethwe ibhabhalazi Angiphapheli. awutshele mina mntana ndini Ungenaphi? Ngicela utshele mina ziphi bapho baba bengane zakho Ungenaphi wena? ngena la ngoba Ufuna ukuba sengifikile iStefana? ngene lapha eminyango Ufuna ukuba ngibizwe iStefana? ngumama wakho sengifikile Ufuna ukuba iStefana na? angeke ngibe Nihlukane nami. Ngifuna ukuhamba. Sisi. Ngifuna ukuhamba. mangibhekile ubona ngathi ngiyasangana mina Uyasangana. angidili nabantu abasanganayo njengabo yabona awuhloniphi Uzofunani wena la? ngizodila nawe ngoba awuhloniphi Bakutshela kanjalo bathi. yebo awuhloniphi Shuthi yena. and mamela la ngiyahlonipha. sizonceda wena thina la Nginceda ukuthi ngenzeni? ngoba uyasangana Ngithengifuna and ngathi mhlambe bakusebenzisele ngifuna umuthi usizo mina, or mhlambe uyihethwe yilabantu Umuntu ongihethile lalela. yini okay awutshele mina yini ekwenza ukuthi ushiya abantwana abancinci Kanti wena ungenaphi entweni engizenzayo? ngingene emnyango ngibizwe Awungazi ngumama wakho noma sengilana ngiwazi. and ngizodila nawe sisi Akusumama man lo. Ene maniqedile Ngicela uyeke ukuyisho le. Akusumama mami lo. Baba mufika. ngiyakukhuza njengamanje Ukuthi uyephi? akafi umuntu uyashona Hey, fuck off man. Fuck off, kum. Kum. Kuwe uyaphapha. sisami wena. sizokulayitha thina Uyaphapha. ungakhola Ulayitha mina ungazongibamba wena. kanje Uyaphapha. ungazongibamba kanje Ufunani la? ungazongibamba kanje Nizo Mr T awuqoqe uqethe man sihambe sofaka lo muntu nizongifake ema-TV. Mr Jones engakuhlula lo muntu please she gonna be hard for you please put her inside the van put her inside the van she's not bad for you yeah G help Mr Jones they fucking lo muntu lo usijwayela kabi mama
ngicela uze la nabo ungathathi next nabo kungatholakala next ngiyacela ngicela uze ya nabo ungathola even somtholela ngendlela lezinto hayi ngikhathele ma ngiyaxolisa bengifuna ukuyibonela nangisiza ngicela uhlale phansi umuntu omdala bengifuna nje ukuthi ngiyibonele ngokwami ma because mawuyisho bengakholwa ukuthi ngizodibana nento efana nale ngokwami ngamehlo and into engiyibonayo umuntu omdala bewuzogcina manje uphathwa i-heart attack ugcina sowushona lana ngoba akakhathalele ngiphuza amaphilisi ayi-stress indaba kaMbali kumanje ngiyagula uMbali yonke into ma okay ngicela mayingabe ngicela usifonele futhi ngizobuya ngikucheck kusasa ngifuna nje sihambe siyodropa lowa e-disciplinary camp ebe right mayingabe kunezinto ozozidinga for ingane sorry nani ukuthi unawo ukuthi ube right la endlini ngiyacela ukuthi sifonele naba yinini mangabe kufunakala impahla zengane yini ukudla ukuthi nibe right so buya so make sure ukuthi siyanceda siJoseph ngiyabonga kakhulu Joseph Bioscope umsebenzi wenzile ube mkhulu kimi ngendaba kale ngane ngiyaxolisa mntomdala ngizobuya ngimcheck ngiyacela ngizobuya ngimcheck ngibonge kakhulu ngixolisa mawuthi manje sesifikile lo mntana sekafika wanyusa ivoice nawe sesikuchiya ongathi awukho right sengibonga nje ukuthi usehambile konke nokunye ngizoba right ngabantwana ngizosala nabo njengoba ngivele ngiqhubeka nabo ngizobonga njalo usuku bemningi kuwena babini labantwana ngapha kumele ubheke umuzi ngapha akekho umuntu wesilisa khona la ekhaya uyabona ukuthi kusuke kube into kakhulu ingane sami ngiyabonga ngiyaxolisa bengisacela nje ukuphuthumela lapho kubo sihambe siyomdropa kakhulu bantu baka Joseph Bioscope hayi kubonge ngibonga ngiqedi mara ngizobuya ngizonibona ma ukuthi sihamba unompela sifuna nje ukuthi siphuthumise lo swine ngoba niyambona ukuthi the way ongakhona inkinga ngofumana sekaphula amafastera urtoti nje urwabisha oyikhonzele nje abafana waya akusindlela okukhuluma ngayo nayo ukhuluma nayo kanje umkhulisile hawu ayikulungile hayi ngiyaxolisa kakhulu ngicela nje ukuvala ishow ngigijimele ko Mr Jones. Well guys niyabona nani situation elana siyafika lo mntana umama asasichazela ngiyayitshela ukuthi mhlambe ngumntana osaphethwe istage whatsoever but ngiyabona ukuthi lento ilana kuye ngaphakathi ngathi okokuqala nje inhlonipha kanayo uthi umama akamaza kusumama akhe omzalayo kodwa ulo muntu omkhulisile edebe ngaka sekwazi nokuthi ebhala amathathu emqaleni ngumama omfundisi omkhulisile from dala manje ngoba ubaba wakhe omzalayo lo muzi lo uma uthe bawakhe benomama bebonke yena sesemncinci uze la ngomntana omncinci wavuma futhi naloku umama ukuthi ebe khona emkhulise njengengane yakhe yena sezothatha iadvantage yaleyo nto so mangabe unenkinga nawe lapha emakhaya sicela ungalibali ukusibhalela on josephbioscope.co.za ningalibali nokuthi nisifole kuyishare inkundleni zethu sokuxhumana we are Joseph Bioscope everywhere ku TikTok usikhona ningalibali bafethu ukuthi ni subscribe ni comment nisixelele ukuthi nifila kanjani ngale situation ngoba ngiyazi ukuthi baningi lapha emakhaya enidlula kule situation uthola ukuthi ingane azinimameli kodwa sikhona siJoseph Bioscope usoninceda njengamanje into soyenza nobo Mr Jones somthatha lo swine lo ongathaka mameli sihambe siyomvalela le disciplinary camp because angazi ukuthi udla ama drugs ngoba ngeke uzukhulume nomuntu omdala ngale ndlela okhuluma ngayo mangabe right la umqondweni mangabe udla ama drugs oseka addicted etywaleni ngaleyo ndlela so deala naye thina makabuya la uzokwazi ukuthi eyazi ukuthi ngumuntu omdala lo and uzokwazi nokuthi umuntu omdala it doesn't matter ukuthi ngumama okuzala kwamampela mangabe ngumama omdala ngunyoko lo ngumama okuzalayo ungumama kuwena akudingi ukuthi umama ezebe ngumama kuwe ngoba ngumama owakhupha owakuphatha 9 months ayikho right leyo nto guys so ithi ngiphuthumele lapho kuba Mr Jones I'll see you on the next episode thohlo